Ubungozi ke bokuthi uyisoka lezi zinto lezi zivala yonke into, zivala zize zivale ngisho iy'nhlanhla zabantu bonke bala ekhaya, ngoba uma ukhiphe intombi emntombini bayo wayishiya kanjalo, leyo ntombi leyo akufanele ukuthi izidlule emhlabeni ingaganile. Kufanele ukuthi ithole ithuba lokuthi ihambe iyogana, ngoba wena usuyalila, angithi uthi awusayifuni, kodwa wena wayikhipha emntombini bayo, wayenza umfazi ingeyena umfazi, wambatha nayo isikhathi singakafiki. Njengoba usuyikhiphile-ke emntombini bayo, namhlanje usuyayala, usuthi awusayifuni, usufuna abanye. Kufanele ukuthi ukufake engqondweni yakho lokho ukuthi kufanele ukuthi uhambe kuloya muzi uyohlawula, uyohlawula loya muzi, uyogeza umuzi wakhona, uyogeza ney'ntombi kuze kuyofika ngisho enkosini yesizwe saleyo ndawo leyo, ukuthi sekunentombi esiyiphumile endleleni yobuntombi, engeke isahamba ney'ntombi lezi ey'hamba ey'khothamayo laphana enkosini yesizwe, ey'suke ziholwa induna namabutho lawo wesigodi leso noma wesizwe leso ngale y'khathi zomkhosi womhlanga. Uyocela ilokhuzana ukuthi uyocela intethelelo, uyothetha amacala akho, futhi akugcini lapho ukuthi wena usuhlawulile wakhipha zonke lezi zinto lezi ey'fanele. Akugcini lapho, lo muntu lona kufanele ukuthi ucele, angazi ukuthi kucelwa kanjani, kodwa kufanele ukuthi ucele ukuthi kuze kube khona umuntu ozofika amthatha amenze unkosikazi wakhe. Ngaleyo ndlela icala lakho lobe selithethiwe, sobe selidluliwe icala lakho. Kodwa lo muntu meke wahlala wadlula emhlabeni engazange aze alithole ithuba lokugana, umuntu oyobizwa njengomkhwenyana wakhe kuyoba wena uze uphike nawe ukuthi hayi mina angigane uMasibani, bathi hayi uMasibiya, ugane uMasibiya wena, uphi unkosikazi wakho oqala, uthi hayi mina hayi ngigane uMadlamini, mina angiganiwe uMasibiya kwakuyintombi yami nje, bathi hhayi-ke wena owambatha naye, njengoba wambatha naye isimo sakhe somzimba physically kunjani njengamanje. Asike senze isibonelo ngabantu esakhula sibabona bengaphilile, njengomuntu obaziyo abantu abangaphilile, isimo sakhe makuthiwa sichaza khona ukuthi umuntu ambona ukuthi lo muntu usehlala emgwaqweni akasahlangani namanzi. Wena wamfundisa umkhuba, ngoba kwaziwa nje ukuthi umuntu wesilisa mdala kunomuntu wesifazane. Manje-ke yabona lento lena ukuthi uhamba umbatha nje ngenxa yokuthi wena uyisoka, ukhohliswa abantu bakubiza ngesoka, uhamba udicilela isithunzi samatshitshi phansi, udixa udomboxa imizi yobaba nobaba mkhulu, uyishiye kanjalo, uyilandela amasho namashobolo wena nomndeni wakho, nenzalo yomzimba wakho nayo iyolandelwa amasho namashobolo. Ingakho umuntu oyimpohlo enganikezwa inhlonipho enikezwa umuntu oganiwe, ngoba kuyaziwa ukuthi impohlo igangile. Ingakho namakhosi ayingayithembi impohlo, ayingayithathi impohlo mangabe ithi ifuna ukwakha, bethi cha ngeke size sikunike indawo yokwakha, wena awuganiwe kanwa kuqala, uzobe sesikisikela-ke indawo, sobe sesikunika indawo yokwakha, ngoba awukwazi ukuthi uyokwakha nje ungaganiwe. Wena ufuna ukwenzani lapha na? Uzophekela ubani, uzowashela ubani ozoba unkosikazi laphana, ngoba uma kwenze njalo kuyobonakala ngamakhosikazi abantu lokhu esithela, amakhosikazi agcine seqhubeka izisu, amadoda awabo engekho esegoli eseThekwini, kubonakala umuntu eseqhubeka isisu nje, kanti lezi sekuyizingane zalezi sigebengu lezi. Manje-ke ngaleyo ndlela-ke nduna yenkosi ngizama uveza ukuthi-ke ubungozi-ke bokuthi uma uwumuntu uyithathe kancane lento yokuthi ukhiphe iy'ntombi emntombini bazo, inkulu kakhulu leyo nto leyo, inkulu, ngoba uqala lengane mayifika emhlabeni, ake sikuyise, uyabona nje umuntu mangabe efika emhlabeni, intombazane mayifika emhlabeni isuke ingahambi yodwa, isuke imbethwe yini na? Imbethwe izintombi zomoya lezi ezimphathele zonke iy'nto zakhe. Yingakho lengane lena mangabe isithomba ingena emntombini bayo isithomba, yenzelwa lento ekuthiwa umhlonyana, yabona, igonqiswe mhlampe iy'nsuku eziyisikhombisa igonqile, igcotshwe ibomvu umzimba wonke, nakhona beyigcoba usuku nosuku, beyixuba nenyongo lena abayingenise ngayo emgonqweni, beyigcoba beyivikela kumathunzi amnyama, ngoba lesi isikhathi esibucayi kuyo kakhulu.
bethi mangabe sebeqedile ukwenza konke lokho sebeyoyigeza manje bephinde beyibize zonke iy'ntombi zomoya bebize bonke abala ekhaya abahlambulukile ukuthi siyacela ukuthi le ngane namhlanje niyembathe niyivikele kuzo zonke iy'mfamona ey'khona phakathi kwezo niyenze bengayiboni beyishalazele ingakho kwakutholakala ukuthi kunamatshitshi ano-21 uyithole intombi impela nto umazilikithi wentombi ethi mayihamba inyathele ngabantwana indoni yamanzi noma uphumalanga sikothi isipawupete sentombi nawe ubone impela ukuthi hayi yabona lapha mangikhethe lapha ngobe ngikhethile kodwa uma uhlangana nawe uyithola uyinukela nje amakhwapha iney'nduna nje ebusweni ingenandaba nje ingakugqizi ngisho iqakala mayihamba izidinsazele nje futhi noma ukhuluma naye ubone naye ukuthi yabona lona engangidonsa ngempama nje manje futhi kungabi indaba zalutho inamandla futhi ngale ndlela exaka ukwenza kodwa futhi ayiboni ubuhle bayo ayibunakile ngisho ubunaka nomzimba wayo ukuthi ume kahle kangakanani ingoba yembathisiwe le ngane lena yavikelwa emhlazane yenzelwa umhlonyane inesithunzi futhi yinhle iyabukeka kodwa kunalezi ithiyo lezi ezikhona lezi ezenza ukuthi nawe ungasondeli njengomfana noma unezifiso zokusondela ubuye uthi ayilukho hayi engathi akuyithanda hayi ukuthi akayithandi ubona mangabe sekufika isikhathi ukuthi manje lo mntwana lona sekufanele ukuthi ahambe yogana ushintsha phambi kwakho umbone ukuthi yazi yayinhle nayo ingane madoda ukube ngashela ngalesi sikhathi mhlawumbe ngabe yaqoma mina uzube nomona nawe ukuthi awu le ngane yaqoma lapha yaqoma impela nje ngangifisa ukuthi iqome kithi le ngane kanti hayi wena wasuke waphandleka emehlweni kanti vele wawuphandlwa ngamasibomu ukuthi hayi kukhona abangafanele ukuthi beyibone le ngane ingabonakali nje sidala manje ke uyabona ukuthi wena uma usufika uwonisa le ngane lena ukuthi usudicelela umsebenzi omkhulu kangakanani le ngane yafika yenzela umhlonyane yakhuliswa kwamenywa izinyanya ney'nyandezulu ney'ntombi zomoya ukuthi asizoyiphatha kahle le ngane ngoba intombi noma itshitsha liyiphathi kahle itshitsha ilona eliphathwa kahle itshitsha alikwazi ukuyiphatha kahle ngoba lazi lutho umuntu okwazi ukuyiphatha kahle umuntu owaziyo umuntu osonolwazi lento ethize ukuthi le ndlela lena akuhanjwa kuyo inameva fanele ukuthi ngihambe ngapha kodwa itshitsha lazi lutho yona likwazi ukuhlukanisa phakathi kwendlela enameva itshitshi liyayalwa nje kuphela liphathwe ingakho itshitshi lihlolwa inyanga nenyanga ngoba alazi lutho liyahlolwa inyanga nenyanga itshitshi ngoba alazi lutho alukho elikwaziyo angithi yabona manje ke wena mawusuzofika ufike ulonise itshitshi bese wena uthi hayi impilo iyaqhubeka omageba bebekhuluma bayezemela hayi bo kuyeza kuyanyelela mfoka ake sibingelele umfoka ubani uBricks siyakwamukela nokomkhulu nabanye abakucolela kuma-comment kancane nje wena komkhulu awuzwakali isidala usondele umbhobho lapho ubambele iduzane angazi kwenzakaleni ngithi mina ngicela ukubingelela wonke umuntu okhona nje kwiphaneli nabakhona la kuma-comment ngithi Mageba ngizoqala nje ngihlabe ngedlule ngicela ukubuyela emuva kulento le yomnsizwa bese ngikhulumile kodwa kwadlula ngithi mina enye into efika ibe inkinga kule yanto yomnsizwa abantu abaningi abasuke bephusha labantu abenza izenzo ezingekho zinhle ezibukeka njengomnsizwa basuke sebemthatha lowo muntu njengesihlangu sabo sokuvika ukuthi kuzona zonke izinto azenzayo bambuyise sebembuyisa ngokuthi uzosilwela ezinkingeni zethu ngoba kadusha ukuthi baningi abantu sebebulalise abafowabo ngenxa yokuthi benza izenzo ezingekho zinhle babuye ngokuthi ngizomtshela usibani ngidlulele kule akade seyichazile unduna yenkosi esho ukuthi lento leyo umnsizwa abantu balokubelana namantombazana amaningi bathi umnsizwa vele kunjalo izinto ezenzakalayo lezo ngoba kuthiwani abantu baze bayithakazele lento le kuthiwa isikhuni vele sizala umlotha basuke bekugqugquzela ngamanye amazwi bekugcona bethi fuza uyihlo ngamanye amazwi lento yenzayo ayilungile fuza uyihlo hambe enyathelweni zikayihlo uyihla akwazi ukuthi angathathe isoka aphinde azale isoka into ekufanele suke yenzeke leyo kuthiwa ngoba nje uyihle isoka nawe kufanele ukuthi ube isoka awukwazi ukuthi ungayishimani okuyinto esiyidala ukuthi izingane eziningi
zigcine seyihamba enyaselweni zawubaba wabo. Ngoba nje esikhathini samanje umuntu owumfana nje emelana nentombazane wathatha umntombayo isona sicoca naso leso, yona into azofika akhulume ngayo uma efika kontanga yakhe, uma efika kwibandla asho ukuthi hey sengenza ukuthi nokuthi. Okuyinto nje esikhathazayo esifisayo nokuthi abantu abafana nani Mfokamagebha badlulise izwi entsheni ukuthi kuzwakale nje ukuthi kwenzakalani. Ngoba nje kungayisibusiso esikhulu nje ukuthi ufundise zonke lezo zinto ngoba izwi igama seninalo nje kakhulukazi ngoba intsha futhi igqishe kakhulu la ku social media ku TikTok. Siyacela Mfokamagebha ukuthi ningenelele le ndaba lesihlava singaka. Ngibonga ithuba. Wena komkhulu angithi uyabona nje lapha ey'nkundleni zokuxhumana kwampunzi edlemini kwamachanga lapha kunabantu abadala lento kade yaqala ifana nayo lento yocansi le umkhuba yocansi kade yaqala Okhosini FM baqala Okhosini FM balanda intombazane bathi ayizokhuluma ngokuthi kulalwa kanjani. Emini kwapha wawungakanani ukuthi Ukhoza ukwazi ukulalela nabantu abadala ngoba ngahle befake into ezothi maye beyikhuluma ihlasimulisa umzimba. Namhlanje kungena Okhosini emini kwapha kuzotshelwa abantu ukuthi hayi uma ngabe umuntu wesilisa wolala kanje nomuntu wesifazane ukhulunywa nobani kufanele bezwe lezi indaba lezi. Isizathu ukuthi kuze kufundiswe ngokulala kwabantu siqhamukaphi iyo imsakazweni ikhonzile eniyithandayo lena inemkhuba. Inkinga ukuthi lezi ndawo zamanje ucansi sebelenza ezimfashini indlela abasuke bekhuluma ngayo emsakazweni komabona kude nakhona la enkundleni zokuxhumana bathi sex imnandi ebathroom imnandi kephi nakephi ababheki ubungozi bayo ukuthi yini umthelela wayo ngoba kahle masithatha ukubheka lento le edala ukuzalana akuyona lento abantu sebenzela ukujabula, just a moment ukujabula. Ababheki ubungozi bayo le nto leya ibaqedile abantu abaningi. Uma uthatha ukubheka nje la ngikhulele ngakhona baningi abantu abadlulile emhlabeni ngenxa yalento le, amalumbu zonke lezo zinto lezo izifo engalapheki. Abantu ababheka ubungozi bayo lento lethu ucansi limnandi kuphi muso lenze emotweni ulenze kephi nakephi. Ingozi le nto leyo ngoba abantu ababheki ubungozi, ababheki umthelela wayo, umsuka wayo ukuthi edaluleni lento le. Kodwa abantu sebayenza lento le imfashini ngaso sonke isikhathi. Hey umuntu umelana namantombazane amangaka esikhathini esingaka utshengisa ukuthi uyindoda. Ekugcineni ayisizi leyo nto leyo ngoba uma uthatha ukubheka nezinto ezazenziwa obaba bethu omkhulu bethu ezinye zazo akuzona. Uma uthatha ukubheka nawe usebenzisa umqondo usho ukuthi lesenzo sisasenziwa mase usibheka wena ngokwakho uyabona ukuthi hayi akusona ngempela. Injalo nabo mkhulu. Ngizocela abakhona lapha besilo kunemibuzo engeke nikwazi ukuyibuza mina, mhlawumbe ningayibuza abangani benu. Kunemibuzo nje mina engeke ngikwazi khona ababhala imibuzo lapha. Ngizwani nemibuzo enjena. Ngiyacela abendlovu bengafathuzi lapha phansi. Abakhona lapha. Sicela ukwamukela Sokzin. Nina besilo entana sezantsi. Phakathi noDumo ehlezi kaMenzi sizwe sikajama. Saphuma noMagebha ngiyakhuleka. Khuleka nonke nikhona lapha ngaphakathi. Ngokukhulu ukuthobeka ngiphinde ngikhuleke nesizwe sikaMswati esikhona la nezinye izizwe nje esakhelene nazo. Anibancinyane nonke bafowethu. Ngiyathobeka ngiyakhuleka kunina nonke. Sibonge ithuba ndaba ezitha. Lokhu mhlawumbe ngicela ukuthi ngikuphakamisa ukuthi
sonke kumele kube khona indima esilimayo. Kumele sibe namagalelo ekubuyiseni isizwe, kakhulukazi abantu abasha abadukile. Ngesizathu sokuthi thina vele siyazi ukuthi ukukhuliswa kwengane ikhuliswa isigodi noma umphakathi. Kubalekile kakhulu lokho ngoba imile nje ayifani. Kunabazali abaphundulekile abakwazi ukuthi bona ngoba bekhulu umthetho ungekho bonakala nezingane yazonakala eziphambili bavumela abafana bame ngeemoto balethe oplastic badla amanyala. Kunabazali abagqugquzela ubusoka bamanyala ezingane abayizele bangaboni ubungozi. Iqiniso lelo. Kunabazali abangenamthetho bafowethu. Ngithi mangigqugquzela nje ngithi uyabona masingakheka thina siyokwazi ukuthi akha amakhaya aphusile nomthetho. Kinga abantu abakhekile kodwa bese bajaha ukuyokwakha abanye abantu, bajaha ukuyokwakha imizi bengakhekile bona. Ufile lo muzi loyo wakho ungakhekile. Ufile lo muzi wakho ungakhekile ngoba wena uyisisekelo wena. Umuzo zakha wena uyisisekelo kusho ukuthi konke oyokwakha mawukuthi uzakhe waba isisekelo esiqinile konke oyokwakha wena kuyoma. Kodwa mawukuthi wena uqinile wena njengesisekelo uyaxega, awukhulisekile njengensizwa, awukhulisekile njengomuntu wesilisa, akukho yokwakha okuyoma noma okuyoba nomphumelo omuhle noma okuyoba nomthelelo omuhle emphakathini noma esigodini la uyokwakhe khona. Kubhlungu bafowethu kakhulu nje mama uBrixie. Izinto esezenziwa imfashini ilezi zinto ezibhedayo ezibulala isizwe. Ngenxa yokuthi ngathi sisithathe ukufundiswa kwengane zethu sakubekela enkundleni zokuxhumana, sakubekela kumabona kude, sakubekela kuma radio nama TV. Abantu abangenandaba nokukhuliswa nokuthi imindeni le yethu nokuthi imphakathi yethu ibe imphathe ephilile ngalendlela thina sifisa ngayo nalendlela sibona ngayo kulungile. Sekwaqhutshwa ngentando yeningi lokho usibulela isizwe kakhulu. Njengamanje sesathatha izingane sayithengela amafoni kodwa sinikeza imali sithengela amafoni kodwa lokho esinika kona kulingane imfundiso esinike zona izingane. Abazali bamanje abanasikhathi bavele bayithatha ingane bayivale ngemali bayivale ngefoni kuthiwa hayi hamba odlala kuthiwa emvuleleni ukhokhomelona. Lapho uthola ukuthi akafakile nokuthi kumele kublockeke ezinye izinto. Ingane iyakhula kuthiwa ibuka ukhokhomelona isibuka ezinye izinto xhumana nabanye abantu. Kuyonakala phansi kwamakhala emzini wayo. Emzini wakhe umuntu lomdala. Kuyonakala. Mesazoyimangaza la. Masebona kunomshophi noma mesebonakala kwenzeka amanyala la emzini. Ezoyimangaza kube ngathi kade engekho ekhona ukunganaki ukhona kodwa akekho. Kubhlungu bafowethu nje mawukuthi umuntu onendaba noma umuntu ojulayo uyayibona lento kubhlungu ukuthi uzothi uhamba emphakathini wakini owakhele ubona amanyala nencithakala uziyoshona lela uyakhona. Usaba nokhamba uzunamahloni mabuka abafana abakhule emva kwakho indlela abaphila ngayo, ubuka amantombazana akhule emva kwakho indlela aphila ngayo. Abanye bashiya ngo10 years ubashiya ngo15 years. Abanonhlonipho baba amantombazana mawuthi ukubuka lokhu kuncane wazi ukuthi kumele kuthandwe noma kondliwe, awazi noma kufunda primary noma kufunda high school babambene. Mase uyabuza ukuthi bapha abazali uphi umphakathi makunje. Babambene ngezandla uyabona nje ukuthi abanandaba labantu abazi nokuthi lidume phi inhlonipho bayazi nokuthi yini. Lafa bafowethu lihle kakhulu lifa ngathi sikhona. Ngiyathokoza Mageba mawukuthi usakwazi ukuthi mfowethu ube nentshisekelo nofuqufuqu lokuthi ukhulume iqiniso noma uba isitha kubantu abaningi ukukhuluma iqiniso ngoba siphila ezweni elinjalo esikhathini esinjalo. Uba isitha kubantu ngenxa yokuthi ubatshela iqiniso. Esikhathini samanje siphila kuso manje. Kuthiwa ungenaphi wena? Kuthiwa wena ungenaphi wena? Ungenaphi? Ubukhuza isihlava.
osibonayo sibhebhetheka ubukhuza umhlolo kuthi ungenaphi wena uthi uyizele yini lengane nazi ingane zikhasha ngenhlamba ubone ukuthi lo muntu lona akaqhamuke ekhaya inkinga enkulu esibhekene nayo bafowethu izingane zamanje ayiphume emakhaya ziphume ezindongeni ngoba kuze kube khona ikhaya libe nesisekelo kumele kube khona ubaba nomama abangavuthiwe emzimbeni kuphela kepha bavuthwe engqondweni abathi mabekhuluma bekwazi ukukhuluma babambisane bakwazi ukuthi mabezala ingane bakwazi ukuthi bayikhulise ngendlela indlela eyokwazi ukuthi nayo ingane mayihamba lapha emphakathini noma egodini ilethe isithunzi nokuhlonipheka kulomuzi abasuka kuwo uze ukuthi noma sebelele kushiye ukuthi hayibo bayibeka induku ebandla lapha na komzilikazi abazali balapha basekho kodwa ke nibuka ingane zakhona akekho umuntu oyigadayo noyishayela umthetho ophilayo kodwa nibuka indlela enyathela ngayo nyathela ziyahlonipha umhlaba ziyamaza umuntu ziyayazi inhlonipho ziyazazi kwazona ngendlela enyathela ngazo kodwa siphile esikhathini lapho khona kuthi ngahamba abazali kuphambana imoto lapho ekuzele khona amantombazane emasangweni kufakwa abantu besilisa bese kusasa bayakhala bathi amadlozi awekho la ekhaya aphumile asimbethwa asazi ukuthi kwenzakalana ekhaya izenzo zabo abanye noma sebelazi iqiniso balifela amathi bakwenze lokho abakwenza phezulu koqinisa balazi lento ngivusela umoya amagebo yazo mfowethu ngiphatha kabuhlungu emoyeni ngiphatha kabuhlungu kakhulu lento umuntu bafowethu lento eziwa izinsizwa enziwa abantu besifazana kuyancintshiswa nakekho ukhuzo umuntu buhlungu lento bafowethu ngoba egcineni labantu siphila nabo yazi ukuthi kunzima kanjani ukuthi wena usebenza kanzima ukuthi uzakhe ube umuntu bese wena uzoxhumana noma uzosebenza nomuntu ongafundisekile ongakhulisekile ohluleka ukubekezela nokuphilela omunye umuntu ohluleka ukuthobela omunye umuntu wazi ukuthi nje kungayi mele kukhuzwe yena ke mele kuthotshelwe yena ke ngathi mhlambe uyinkosi yethu phela enxa ukuthi afundisekile akwazi ukuphila nabanye abantu wazi ukuthi yonke into wena udlame athakana ndaba noma ngafa kana ndaba ungitshela impilo enjani le phila kanjani nabantu wena usubdelilo kwakho uphila yini ungahamba ehlathini ophila khona ngoba thina ukuphila sikakudeli safuna ukuvusa imizwa yobaba safuna ukwenza ukulunga safuna ukulungisa amaphutha enziwa okhokho nomkhulu esikwazi ukuthi siwalungise nesibonisa wona nesitshelwana ukuthi asiwalungisa kuze konke kusihambele kahle safuna ukulungisa amaphutha enziwa obaba nomama sophila kanjani nawe wena uthi awunandaba wena ugibelo oyithandayo kodwa udonsa nathi futhi uhudula nathi ngoba phela sinawe la sisebenza nawe siphila nawe la emphakathini mele sihambe sisaba wena ke manje thi ubhlungu bafowethu buhlungu kakhulu lezimo lezi siphila phansi kwazo njengamanje buhlungu kakhulu abanye bathi ngeke kusalo mina ngiyayithandi inkulumo enjalo bafowethu sesikubonile konke okwenziwayo ngiyayithanda ukuthi ake sihlanze amakhanda kuthiwa injobe enhle ithungela ubani lokuhlula amadoda kuyabika shilo lapho indaba ezithi wathi umuntu wesilisa mdala kunomuntu wesifazane yithi bafethu esiwalolayo amantombazana wayithole imbethe ingane yabantu uyikhohlise wena uyikhohlise ngoba umuntu wesifazane uthatheka ngokuzwa vele uyikhohlise ingayiboni lento izibone uyona ingane yabantu usuyilolile usuyishiya kanjalo gazi layo lobuzwa phe kwakho lobuzwa phe kwabazali bayo vele kodwa naphe kwakho liyobuzwa ngoba lelo gazi olikhipha kulo ngane lokuqala lakhe isivumelwano wena usumyeni wayo lo ngane le ngokukamoya usumyeni wayo lengane le ngokukamoya manje abantu benza umathanda bacantha impilo iphelela la abanandaba nekusasa abanandaba nethunzi zabo abanendaba nedalo ebambethe abanendaba namakubo uyabona nje ukuthi lapha laba lempilo lephilwana awazi ukuthi ibheke pha abantu abanandaba uthi ulala uvukile kusasa kanandaba akukhulumi yena khuluma izenzo zakhe imfashini sekwaba utshwala ungena kulezi indawo lezi le ndawo zotshwala lezi uyabona mangathiwa nje kune event la ungabona gcwele abantu kuyaphuzwa kuyadakwa shuthi uyithombe nabantu engamele babe khona lapha ngoba bahlulwa utshwala bahlulwa nokuyiphatha isimilo siyaxeka isimilo engaphuzile kwaphuza utshwala kuba njani yasekuseni kugcwele amakhondomu awazi kamba asebenzile noma awasebenzanga ngawo kodwa kuyena akulona idoko eligayile thina lona asihlangana nakho lokho gcwele amabhodlela katshwala kunjani bafowethu siyoqala nini ukuthatha izinto eziwukulunga sizenze imfashini emphakathini wethu siyoqala nini ukwenza njalo
Siyoqala nini? Manje umshayeli ukuthi uyamlahla. Siyoqala nini bafowethu ukuthatha ukuyiphatha? Sithatha ukubekezela, sithatha ukuthi isimila siqine sikwenze kube imfashini. Siyosibona nini isidingo sokwenza ukuthi indlela zethu zokuphila kube izona esiphila ngazo ngoba bongixolela bafethu abantu abasindisiwe ngisuka khona hayi ukuthi ngiyaxaka kodwa ngiyaqhathanisa. Lokho amasonto bafethu ngeke kugcine umuntu akuyona into yethu le. Uma umuntu uyogcinwa izinto zakini ngeke kusigcine lokho amasonto. Iqiniso liphelele linjalo thina siyogcinwa isintu sakithi ngona kuyosigcina lokho. Ukwazi ukubaleka kokuyigcina uyiphatha ukuhlonipha igceke lakini uhlonipha abantu abalele bakini abakukhulisayo ikona kuyosigcina lokho ukwazi ukuthi ngelinye ilanga kumele uyokwakha umuzi wena lowo yihlo omkhulu noma lowo yihlo lowo gogo bakho lowo omkhulu bakho ikona lokho kuyosigcina thina ukwazi ukubaleka kwalonto leyo ukwazi ukubaleka kokuthi idalwa zakho mazikuwe impilo yakhe ihamba kanjani mhlase zikuhlamuka zisuka kuwe kupho kuyokwehlela. Abantu bayakhala manje bathi banamabhadi bathi kunjani njani izinto zaba ihlangani bazona bona abaningi bazo baba abantu bazona bona baqhelisa bona idalwe zayibembethe ngoba izwana amanyala nencithakalo le abayenza nokuhlambalaza nokungahloniphi. Ngiyangithi mina bafowethu isizwe sakithi silahlekele inhlonipho iyona eyayinsika yayenye yensika zokuphila kwethu singabantu inhlonipho eyayisisekelo. Ingakho izinto eziningi sibona ngathi ziyabheda manje. Ukunotha komuntu kwakukuhlonipha kwakhe, kwakuyiphatha kahle kwakhe. Yizikho izinto ezayibatshazwa kudala kuthiwa kodwa niyayazi insizwa kabani. Kuthiwa usuka nina ngikhathala noma ungathini. Kuthiwa ave kuumuntu. Ave ihlonipha le yansizwa leyana. Manje abantu sebephanyiswa ukuthi banezibhamu engaki. Babulela izingane engaki, balimaza amatshitshi amangaki, bakhuluma kangakanani. Nokuthi banonya kangakanani nokuthi bahlambalaza kangakanani. Sifile isizwe bafowethu sifile ngiyangithi mina futhi okunye okwenza ukuthi sife kakhulu ukuthi abantu abalazi iqiniso bathule. Abantu abalazi iqiniso bathulile la bayabuka kuyonakala bathi ayilibe zetsheni bathi ayakhule nokhula sobona mase kuvuna kuqoqo. Bathula abantu abazi iqiniso bafowethu. Uyobuzwa ngelinye ilanga ngoba makukhonto ekuhlupha uyibona wena ikuhlupha enhlizweni ngaphakathi bese uyathula wena. Abantu abadala bafethu akumele bakhuluma ngathi ngamaphupho kuphela. Ngesinye isikhathi uyokuhlupha into uyibona ukuthi lento ayihambi kahle ikuhluphe ngaphakathi indlela abakhuluma nayo ngawe